Usuku lakho lokufa namhlanje mfana. Awukwazi ukungena emzini kababa mkhulu uyifohlele nje esibayeni. Akafe. Akafe lowo. Mshayela niqinise. Cabanga ukuthi engadlala ngengane yami lo. Emzini wababa mkhulu ezenzele nje esibayeni sakhe. We ntombazana. Thula. Thula sidoba sikanyoko ngizokudingisa naye umfana lo ongena esibayeni sawo baba mkhulu. Wasenzela benimdibi ndawonye naka. Akafe lowo madoda. Akafe lowo. Wena ntombazana uzophuma la. Uzosibangela umsindo. We ntombazana. Kumbembe. Amadoda. Thulisa le ntombazane lapha. Awuzi inkosi ethini wena? Xolela ntaba. Xolela ntaba ezitha. Thula mfazi. Angizwazwa ngawe izwe lonakele linje nje nje kungenxa yabafazi nje. Lo mfana bengeke yenze lento kuba beningekho nina amafazi. Angizwazwa ngawe nkosikazi thula. Ewanele ntaba ezitha. Ngiyalingwa. Ngiyalingwa nkosikazi ngithethula. Nzoe! Yekeni man. Yekeni nkosikazi. Ngizokushaya wena. Ngizozwa ngawe. Angizozwa ngani. Ncede khawula. Awona sana sami myeke. Akafe lowo muntu madoda. Ndabezitha ushaya mina kunkosikazi wakho Ndabezitha. Ushaya mina Ndabezitha. Hey thula wena. Wena ntombazane khona ufuna ukusho. Baba Ndabezitha. Izwe lami leli. Yimi engiphethe kuleli zwe. Izwe lami leli. Bopho! Uyakwazi odume ngakho ndoda yamadoda. Akube njalo. Mbopho. Bulala le ndoda. Ngaze ngafelwa indodana yami umduduzi ngenxa yayo nje. Akafe lo muntu. Sala. Noma nhlotho ngiyekeni. Umzali shayelana umzali. Hey, nini umzali? Umnakeni madoda.